Uma nithi abayekwe, nithi abayekelwe nini? Uma nina nithi abayekwe, nithi abayekelwe nini? Wona semaningi lamahlandla besinqumela ogodweni qede nina nibaphuthumisela amanzi okugeza izandla ngani njengoPilato namhlanje ngigeza izandla. Nina nidinga ukuphalazisa idliso labezizwe liniququda uqoboleni. Ninikele ngesithunzi senu nagcine ninikela ngobuntu benu. Ayihlome ihlasele, nithi ayihlale phansi bamba umthetho. Sekaningi besikhipha inyumbazana izwe libuka, naba umlomo wesizwe bebuka. Ngiyasola bayinguyazana bonke bayazana buka. Mhlasi kakhulwa ngezinkawu ezidlangalaleni nakhona nathula. Nakhuza nathi angayiwa ngempi kwathiwa abantu bazophelelwa imisebenzi okusho ukuthi niyavuma ukuthi amandla kusengawabo. Nisuke nisilutha nje uma nithi amandla awethu. Nina nithengise ngesithunzi soluntu nasibiza usheleni angithukike nokho ngoba nempimpe ezampimpa amaqabano mzabalazo ezinye zazo kwakungezomdabu egameni lesinkwe etafuleni. Ayihlome ihlasele nithi ayihlale phansi bamba umthetho. Kanjani ubuntu bomuntu omnyama budelelekile, ubuzwe bomuntu omnyama budelelekile, inwele zomdabu ziphanya kwezawo umbukiso kwathiwa zona zihashukile zaphendula inhlekisa konke bakwenze egameni lokuxolisa. Uma sibalwisa nina niyasilwisa nithi engani bayaxolisa. Uma sibalwisa nina niyasilwisa nithi engani bayaxolisa. Nithi abayekwe, uma nithi abayekwe nithi abayekelwe nini ngoba asemaningi lamahlandla besinqumela ogodweni qede nina nibaphuthumisela amanzi okugeza izandla. Sekaningi besikhipha inyumbazana izwe libuka, naba umlomo wesizwe bebuka. Ngiyasola bayinguyazana bonke bayazana buka. Namhlanje nithi abayekwe, nithi abayekelwe nini? Asemaningi amahlandla besinqumela ogodweni qede nina nibaphuthumisela amanzi okugeza izandla ngani namhlanje mina ngigeza izandla ngisishoza usonkondlo.